Sanibonani babukeli emakhaya kuzona zonke indawo la nesibukela khona nikhona. Onibingelelayo ngalesi sikhathi nibingelela nokubekezela ungakamthimkhulu abamazi kahle bathi intombi zabesuthu kanti ngumzukulu kahlangabeza mina intombi umphume esokeni layo ubaba umduni bamduni bathi edlula sakhaza yazi edlula ihimeni. Nguyena ngempela mina umsithelwa intingweni onjengephela bathi ngiyavela ngiyafinyela i-D4D. Into ehambela nje ama long distance kuphela ngihamba ngopetrol amapolo mina ngihamba nje ngodizili kuphela. Only kulungileke ungakhohlwa njalo izingonyama media uzohamba nje uyosubscribe lapha ku YouTube bese uyalike bese mina nawe sizoba mjojo sibe mjojo kulungile namhlanje ziningi into esizokhuluma ngazo kodwa umuntu esizokhuluma ngaye sisemdletsheni kaneza kwethu sisemdletsheni ke namhlanje sizokhuluma ngomthandeni igcokwamelisha kodwa ngaphambi kokuthi nje mina ngithi ukukapaka ngaye zikhona insizwe engihamba nazo la insizwe seduzo ngami kodwa ke izozisho ukuthi iwubani. Sanibonani, igama lami nguSakhile ngwadlula khona la eMelmoti. Ngumlandeli nami omkhulu kaMthandeni. Umlandela yonke nje umculo wakhe ngiyawuthanda futhi. Ngiyalithanda lelo mlandelo omkhulu. Alright, nansi enye insizwa nga. Yebo sanibonani, umsizi lona umenzi igama bambiza ngoStambu khona la emaTexini eMelmoti. Ngekhaya ke isobuwa kwesakabiyela. Baye bethi mabengisho uma sengidlala bethi sibhakabhaka seke bekhulu uzwe labantu ushaypheze ngesambane uzinto imana okwenzeka untombi zakulinda bukhonto ziyampikela ugodi zibili intemba nobuka zimbili igodi intemba ubuka ngapha intemba ngapha ubuka ngapha kulungileke kodwa asikhuleke ke nasemakhosini akhona endaweni yakithi eMalmende siyakhuleka ndaba ezitha kulungile nganza ukuthi ngizwile niyakhuluma nethi iqhaweleni elikhulu umthandeni abalandeli bakaMthandeni ke lapha abakhulu cha kulungile sizokhumbula ukuthi umthandeni into esize ngayo namhlanje la size ngokuthi unominathiwe lapha ya kuma-Sama Awards lapha ya kwi-category yani i-record of the year kushuthi uyena umuntu orekode kakhulu kulonyaka lona nje esikuwona u2024 noma u2023 lo esibuya ke kuwona ngale ngoma le elifunda ngayo iParis bafethu nizizwa kanjani nje ngokuthi iqhawe linominate kwi-category enkulu kangaka la khona esaziyo ukuthi akekho uMaskandi owakwa nominatwa kule category hayi kuma-Sama Awards but kule category le ye record of the year nizizwa kanjani ke njengabalandeli bakaMthandeni? Cha thina sikabalandeli bakaMthandeni sizwa sijabule nje kakhulu futhi ke lokho nje akasezela khona kulezi insuku kuyasijabulisa kakhulu. Kuyasijabulisa futhi siyacela futhi eqhubeke njalo nje sijabulise silethele nje okumnandi namanje silinde nje okukhulu okuhle nje ngoba siyazi iqhawe lethu alishaye eceleni alize lengalenza iphutha alize linganijabulisa iqhawe uthi insizwa mina okwenzakalile akungethusi kahle kumfanele futhi kufanele ngabe kade waqala bemnominate into enifana lezi kodwa bengenzeki isikhathi sifikile ke manje mangicabanga ila sekuvela khona amaqiniso nokuthi lento ingayi futhi imfanele egameni likaMaskandi uwonke uphelele. Alright ngiyazi ukuthi zikhona ke izinkulumo ezikhona ikakhulukazi einkundleni zokuxhumana ngayo le ndaba le yokuthi anominate lapha yana kuma-Sama ngiyazi ukuthi abanye abantu futhi sebeqalile bayavota niqalele nina niyavota noma sesiqalile impela siqalile siyavota nje manje. Hayi kulungileke uzokhumbula ke la ukuthi umthandeni unominate noma uke usewine lapha ya i-multi platinum awards lapha kuMarisa yawina insizwa yathatha iplatinum nithini ke ngalokho nizizwa kanjani ngoba uma ngabe sibheka kahle nje kungokuqala ukuthi kwenzeke lokho ikakhulukazi endimeni kaMaskandi nje. Sithi asibonge futhi lapho siyabonga kakhulu lokho kuyasithokozisa ngoba akuyimvela kancane khona kujwayelekile qala ngale iqhawe lethu lokho uthi impela liwine nje kanjena kodwa lensizwe engapha ngizwa ngathi ithi yona nje insakavukela umcilo wesidwaba ukuthi umthandeni enza izinto ezikanje uthi insizwe kujwayelekile kakhulu
noma kungakaze kuze kuphumele obala noma engabikho uphikisana nawo, kodwa njengamanje sibone ngathi wonke umuntu okhona especially kumaskandi uyakuvuma ngobani ungathi ubehambela nje qanqalaza yedwa kakhulukazi kulonyaka nangonyaka odlule. La singathini kubantu abakhulumayo baningi kakhulu abantu abakhulumayo mangabe ukhuluma ngale ngoma le yeParis, abantu bayakhuluma nangokuthi mhlambe ubengeke umthandeni akwazi ukuhamba azafike kuleli zinga akulona njengamanje ukube ulwandle uNkulu wamfisharisha kule ngoma leyana ubengekho. Uthini umbono wenu kulokho? Hayi noma singeziphawule kakhulu kodwa ke ingoma iyona khona na ulwa ube nalo uva ulifakile impela nakwazwakala, kodwa ke vele into enhle iqhamuka khona ngapha emdletsheni. Emdletsheni sihlezi sithola into ezimnandi nezijabulisayo ngaso sonke isikhathi. Yeah, sis. Yeah, vesu mingakusho mina ulwa udlalile isandla esikhulu, kodwa egameni lokuthi ube featurechiwe engomeni okushuthi ingoma enomnineyo, but ulwa ubekhona besebenzisane ndawonye nomthandeni ukukhipha into okuyiyona le njengamanje sibeka kuleli bala esikulona. So ngimshayela ihlombe kakhulu lwa ukuthi usebenzele nomthandeni ukuba bekwenzeka besingafisa ukuphinde sibabone besebenzisana, kodwa ke singazi ke ngokuyinhlelo zabo bebodwa umsebenzi wabo bebabili ube muhle kakhulu uyancomeka. Uma ngabe uzobheka kahle la ulwa akasi umculi kaMaskandi, akekho uMaskandi, but uthi uma ngabe engena kule ngoma le iParis wangena wathi khaxa, kanti futhi siyazi ukuthi esikhathini esiningi abantu noma abalandeli bomculo kaMaskandi uyaye uthi uma ngabe usufaka omunye umuntu mhlawumbe womdanso noma abantu abafana nabo olwa uthi ukulekha kancane emculweni kaMaskandi ngoba basuke beyitshela ukuthi awusaculwa noMaskandi noma khona esinye style manje osushaya somculo, but mangabe sibona la umthandeni simbona lokhu uyanyuka liyanyuka izinga ulokhu ukhuphule njalo uMaskandi. Ningathini nina ngalokho? Hayi sithi lapho siyakubonga kakhulu, sibonga siqede ngoba siyabona namanje hayi impela umgodi asawumbile mkhulu kakhulu awugqibeki umbe nje umgodi omkhulu kakhulu. Siyabonga ayisebenzile iParis futhi vele iqhawe lethu siyalithemba futhi nesohlezi silethemba njalo nje, siyakholela kumthandeni, siyakholela nje kakhulu. Hayi kulungile weinsizwa, ngiyanizwa niyakholela kwiParis. Alright, kulungile nami elinye ke lamazwi leli engeke ngithi uma ngabe ngibhala phansi izinto engifisa ukuthi zenzeke, ngifisa ukuthi ngiye eParis, kodwa mhlawumbe umthandeni sengithatha ngelinye la sivakashele khona eParis. Kukhona ama posting, khona ipost la kaKhuzani evelayo lapha ku Facebook kwi-page lakhe esho khona ukuthi cha yena akayona imbongolo okuwukuthi umthandeni ngoba egijima kangaka ngengoma iParis okusho ukuthi uyimbungulu uncela igazi likalwa. Ningathini nina ngalokho? Noma ngekho ukuthena singakusho kodwa naye ubile nabantu asebenza nabo. Uma ngakhumbula singabala uLuve, sibala uJumbo, so ukusebenza kwaLwano SK akungabe ngathi into entsha ngoba nakho sebekhiphile hits ngendlela abayikhiphe ngakhona, nayo ukuba babekhona ukwenza hits akekho umuntu wakumele abasole ukuthi usebenze nabantu. So la bekumsebenzi wobuciko bonke bangabaculi basebenza ndawonye ukubekhiphe into eright ezojabulisa wonke umuntu. So naye uright angimgxiki kakhulu awusikumfanele akushoyo, kumfanele kakhulu akushoyo ngokumbona kwami nangokumazi kwami nangokuzwa ngaye sukela ngikhulu ukuthi umuntu onjani. So umthandeni mina ngiyakholelwa kuyena ngendlela adalwe ngakhona kuze kube yilesikhathi lesi. Manje ke la mina ake ngibuze nje njengabalandeli begcokamelisha nike nikufise yini noma nike nikubone yini ngelinye ilanga nibona umthandeni noKhuzani ngelinye ilanga besebenzisana ikhona ingoma abayishaya ndawonye? Hayi noma ngeze ngiphawuleke kakhulu kulokho, kodwa ke kahle vele singabantu futhi ngelilanga siyadingana, mhlawumbe ngelilanga sokubona sekwenzeka lokho futhi sikosijabulisa uma kwenzeka ngoba kushuthi vele lo umdlalo oyinsizwa siyadlala insizwa sifuna sikwazi lokho. Yeah ngoba ngeke mina ngixabana nomlandeli kaKhuzani ukuthi ngumlandeli namthandeni.
ya ngosingabantu nje siyazi silandela ngendlela ehlukene nje. Siyabonga. Ngiyayithanda ke le oyishoyo ngoba ihamba izifike lapha kuyipolitiki ukuthi abantu beze begcine belwa bexabanela iqembu noma bexabanela ke umuntu njengaye uMthandeni noKhuzani belwe kuze kube khona mhlambe idumbe ephumayo noma kuze kube khona abantu abalimalayo ngalokho. Wena uthini uyafisa ukumbona uKhuzani noMthandeni behlangana mhlambe ngelinye ilanga besebenzisana ndawonye? Amazi noParaffin. Oda ngisho ukuthi phela ke mhlawumbe khona wamanzi noma khona uParaffin. Awusothi amanzi angcono kakhulu noParaffin. NoParaffin wenza into eziningi osingabala nakhona ukona izinto. uParaffin ukususa umlilo onzima kabi ucinywe yiwona amanzi. Mina kakhulukazi ngisemdletsheni ngiyazwana into izinhle. Kodwa nje mangathi abakhipha ingoma vele ndawonye kukhona la engonakala khona iyoniwe yiyo lento yokuthi amazi noParaffin. Ngiyakuzwa kodwa khona ke into eyenzekile kulonyaka uma ngabe sibheka kuyipolitiki khona into eyenzekile la khona sibona amaqembu ezepolitiki ehlangana esebenzisana ndawonye nawo besithi amanzi noParaffin ngalesa sikhathi kodwa njengamanje bahlangene bayasebenzisana. Wena uthi nje cha awuboni ukuthi kungenzeka ngelinye ilanga ukuthi kwenzeke? Ayi cha nguboni noma phela kuyokwenzeka egameni lokuthi mhlambe sifuna ukuthula nani kodwa mina bengibona nje umuntu eright eshaya ingoma yakhe omunye ayibhekelele omunye ayibhekelele ophakama yaphakama owehlaya ehle njengamanje uMthandeni uphakeme kakhulu ngicabanga igiya lakhe lingaphindela phansi mangathiwa ngenze into efana naleyo. Ake kwenzeke njengamanje uMthandeni sithi uyakhipha mhlambe ngoDisemba basayazi ukuthi abaculi abaningi bayakhipha ngoDisemba babuya ngamandla kwenzeke ehle kuzokwenzeka yini ukuthi nishintshe mhlambe ngelinye ilanga nithi cha asamfuni ke thina manje uMthandeni sesolandela omunye umculo ngoba nangi siyalibona izinga lakhe lehlini? Ayi mina ngesingami cha ngeke ngize ngimshiye uMthandeni ngisuka kude naye ngoba ngisho nje kusole qala nje impela ingoma zakhe zokuqala ngaqala lapho umlandela nje ngamlandela kwakhona inxushunxushwa evaleleka kuphi nakuphi ngalokho ngimnaye kuzobe namhlanje siyajabula nje ukubekezela sibekezelele isikhathi eside siphusha nayo le ndoda lena. Manake ngoba wena usuke naye eqaleni kusukela eqala ukucula kukhona ka abantu abathi hayi uMthandeni esafika engathi kukhona abekwenza noma ukucula kwakhe bengezwakala. Wona nje usho lokho wamuzwa eqala ukucula namanje usamuzwa noma sike sakufikela leso sikhathi leso ukuthi uthi hayi angilizwa ke iqhawe namhlanje? Ayi ngoba ngisho nje akukho ngaze ngikuzwe lokho yaqala kahle ngangimuzwa nje ngoba kusole ingoma zakhe zokuqala impela lezi nje ongilinda msheli wami hayi ngamuzwa lapho ukuthi hayi indoda iyaqhamuka impela yabona akuvamisile ukuthi umuntu waqhamuka ngelinye igiya lapha noba waqhamuka ngento nje emnandi kwangathi umculo omdala kanti cha uyafika kodwa nje hayi wakhombisa ukuthi hayi uyazi uzelene emculweni. Alright hayi kulungile ake sikhulume ngale esize ngayo namhlanje le yokunominatwa yakhe lapha kuMasama as a record of the year. Nifuna ukuthini nje kakhulukazi kuba bona bonke abalandeli bomculo kaMaskandi ngingasebona abantu abalandela uMthandeni kuphela sihambe sishone phansi enkandla nizothini kubo? Mina bengathanda ukukhuthaza kakhulu ingqwele nenqwelekazi ukuthi asivoteni sonke ngokulandela kwethu uMaskandi singakhethi ibala lamuntu emahostela kuphi nakuphi eGoli eThekwini simvotele ukuthi naye akwazi ukuthi egcine enqoba lomncintiswane ekakhulukazi ubuye kubalekile. Yeah cha nami ngiyasho ukuthi ka ngiyathanda ukuthi iqhubeke ke lapho kufuneka ivote khona sivote sikwazi ukuthi siseke iqhawe lethu nawo bonke koMaskandi ke bonke ke ngingabali uMthandeni yedwa umuntu avote la kufuneka ivote khona sibalekelela uMaskandi ukuthi nabo bephusheke bephambili. Alright kulungile nsizwa konje sithi sivota kanjani ukuze baqale njengamanje abantu emakhaya bevote? Ukuvota kwethu ke kuzoma kanje iSMS 150 sivota kulokhuzana ku RY10 33485 ukuphinda nje uRY10 33485 uSMS noma ngaki SMS ibizwa 150.
Awamahhala ama-SMS ngane zakwethu kuthiwa awasebenzi. Uma ngabe ukuthi uthe uyaspina lapha kuspina zonke wathola ama-SMS amahhala u100 uthi uzovela uvotela iqhawe ngalawo ma-SMS awu100 ushile wena. Khumbula-ke uRY10 capital letter RY10 bese ke uyakwazi u-SMS-a-ke yena laphayana ku33485. I-SMS ngayinye ibiza ke u R1.50 kuphela. Kulungile, ngiyabonga mina. Igama bekunokubekezela izona namhlanje futhi ngiseyuye nakusasa ngizobe ngiseyuyena. Mina nawe asiphinde sihlangane.